Yeah. Siyambikele igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami nguMwesi Wadlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane for tuning in. Yes, sesekhona la kwi-show yethu yabazalwane. Sicela ukwenza kanjena before siqale i-show yethu. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu wanathi inkosi nakule ndawo. uNkulunkulu wethu ongcwele siyanxusa sinxusa ubukho bakho. uNkulunkulu wethu omuhle ngegama likaJesu elinamandla, ngegama likaJesu waseNazaretha sethembe wena Nkosi kukho konke. uNkulunkulu wethu ongcwele. Amen. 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 Mama siyabingelela. Ngiyabingelela nami. Siyaphila. Siyaphila kakhulu. Njani? Siyaphila, siyabonga. Yebo. Wenze. Ngagcina sekuphumelelekile. Sekuphumelelekile ukuyalena le Nkosi isebenzile umusa. Siyabonga. Yes. Mhlawumbe nginikele ithuba ngaphandle kokumosha isikhathi sethu. Ngicela nginikele ithuba introduce wena ukuthi ubani lo sisi esinaye la usisi mama. Okay. Igama lami nguNothando wakaJwaha, ngizalelwe kaMngoma, kahle ngumama Mngoma. Yes. Yebo, ngikhulele endaweni eziningi ebengilongicocoma. Ngihlalile efolweni kunendawo ethi iseGolokodo lapho. Okay. Ngaphinde ngayo kodwa iminyaka yami eminingi ngihlale kakhulu kaMashu. Ngathi kona kubaluleke kakhulu kunakho konke ukuthi ngumzalwane. Hayi-ke lokho kasikwazi ukukushiya eceleni. Ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe egameni likaJesu. Ukushiye lokho. Hayi ngempela akwazi. Ngakhona into. Yes, uqinisile kahle ngenza iphutha. Singaqala phansi ngithi ukuthi akusenani kodwa ngibayibambile. Bafethu sinaye la udadewethu oza nesinye nje ngeke ngithi story noma ngithini kodwa ke ingxoxo esizoyiqoqa la khona. Ushadile? Yes, ngishadele kaJwaha. Nini? Ngishade ngo-2015. Yebo, ngishade ngo-2015. Ngishade nensizwa edlula zonke insizwa esuka le koMzinto eSouth Coast. Okay. Kodwa wasihlala efolweni la esihlangane khona nami ngane ka sihlangana bese ngisefolweni. Okay. So sihlangane lapho kufanele nafu sihlangane eTexini ivele nje ngibe namahloni okusho. Sahlangana eTexini nomyeni wami sayiqhubeka ke lento namhlanje sinengane ezo 5. Strong. Ngifuna ukubuza lento le. Uhlanganele nomyeni wakho, ngiyazi ukuthi umuntu uma ezohlangana nopartner wakhe ngathi ubizi couple nje la uzoxoxa naye ngakutshela ngezinto ezihlukene engafani. Hayi mina ngahlangana naye kwakunje, ngahlangana naye eTexini, ngahlangana naye esibhedlela njalo emall lapho mathiwa nje ucover i-stories zama-couples uthola different love stories. Ngifuna ukuthola ke leyo ukuthi ekuhlanganeni kwakho nomyeni wakho uhlangana naye neseTexini like nibheke futhi impilo yakho nobuzalwane bakho bumiphi kanjalo naye futhi impilo yakho nobuzalwane bakhe bumiphi? Okay. Sihlangana okay, mina ngizalelwe ekhaya labazalwane. Ekhaya nje siphila impilo yensindiso, angiyazi enye impilo. Umyeni wami ke kuhlukileke kuyena, ube umuntu ogcina isiZulu kakhulu. Insizwa nje yasemakhaya nje, uma ucabanga insizwa yasemakhaya uyabo. So ke ngale nkathi sihlangana ke bekwabantu nje abaqaqene abaphila impilo engafani kanjalo. Okunye futhi okungafani, umyeni wami wasemakhaya mina amakhaya ngwazi manje ngaye angiyena umuntu wasemakhaya, angizalelwa ngemakhaya. So zimbili ke izinto ebezingafani kuthina so2, indlela esikhule ngayo nendlela esikholelwa kuyona ngale nkathi sihlangana. Okay. Yes. So ekuhlanganeni kwakho ke azifani indlela zokukholwa. Wena uyakholwa usindisiwe, yena uyinsizwa nje buye emakhaya, wena ukhulele evangelini. Kufika phila kwena
usumuntu osobudlelwane nensizwe engakholwa. Okay, into eyenzeka ST wacela inamba lo bhuti lo eTexini. Usually yazi ngeke ngisho ngisingabe wenzani ngempela lo muntu khona into ayenza. Bakhuluma iqiniso. Wacela inamba eTexini. Okay, ayicela ngeTexini. Wangena eTexini mina ngangena kuqala kunaye. Yena walandela mina. Ejothi ngihamba nalo mama useduze kwami. Ushuthi iyahamba itekisi wazi wabona lo mama ehla sibheke edrobheni. Khohle ukuthi ubuzile naloko sasibheke edrobheni. Ngikhumbula ukuthi lo mama wehla ku field. No, ku-West Street. Mina ngangizohla ku-field yabo ematekisini akaMashu. Okay. Yes, ngangizohla lapho. Ngisho usabona lo mama ehla kuqala nginami ngisala mina. Kwapruveka ke ngithi akuyena uma wami lo. Ngathi mangehla lapha ya erenki yakaMashu. Wehla nami. Wacela inamba. Lo muntu uyithobile. Uphansi, umnyeni wami akekho mina ngiloud. Ngiphaphele nje yena uyi opposite yami. Hayi acela inamba lo muntu lo ngaleso sikhathi engayifakileke iphandla. Mhlawumbe kube kwakukhona iphandla ngicabanga kaningi. Ngaleyo langa kwaye umuntu nje ngangibona nje ukuthobeka kwakhe. Ngamnika awunkosi umzalwane wonke. Ngayidedela njalo inamba. Kodwa ekumnikeni kwami nganginalento yokuthi hey akanginike ahambe. Yayibona into engishoyo ngoba ngibe ngingamuza futhi khumela phansi. Ngizanga ngilongisondela. Yabo aphinda ngicela inamba ngithi hey angikuzwa. Understand? So nganginalento uthi nayi ngayimnika wayihambela. Ngithi sekuzophelela lapho kanti cha hayi ngiyaqhubeka. Uyakholwa lapho? Yes, ngiyakholwa. Yini ekunikeza leso sibindi sokuthi aya ngimnikeze inamba noma mina ngumzana kodwa yena noma wawungekho convinced ukuthi yena akakholwa? Ngangingaboni ukuthi akakholwa. Nako nje vele ukuthi ku wrong ukuthi unike umuntu inamba noma uthi uyakholwa ke phela asikwenzi kanjalo. Njengoba ngisho ukuthi nganginalento ukuthi akangiyeke yabo. Yazi ukuthi into evele ngimangazi ngangijwayele ukunika abantu inamba ewrong mangenza kanjalo. Kodwa kuyena angazi ukuthi ngempela kwakusho ukuthi khona into. Kodwa yena ngizange ngimnike inamba ewrong. Ngavele nanokumhlonipha nje noma ngisho ehloniphekile eyinsizwa nje yabo nje umuntu nawe uzibuza ukuthi ukhuluma nami kanjani mina ngiphaphe kanje you understand. So ngamnika kanjalo inamba yami ngitshela ukuthi hey vele kodwa hayi angiboni ukuthi khona into ezohamba la ngoba lo muntu uphansi mina ngiopposite kanti cha bakithi awuyini. Okay, from there ke wamnikeza inamba yakho. I-communication yakho naye ke mayeseyitholile ke uthini kuwena mase nixhumana? Mase sixhumana ke waqala nje wafona ngalo lo langa ebusuku ngiyakhumbula engitshela ukuthi ungithandile. Yavela phuthunga lensizwa la azange athathe isikhathi. Wangitshela ukuthi ave ungithandile ubone ngimuhle ngihloniphekile yazi mase enkonzweni phela siya ngangenkonzweni ngikushilo lo ngangenkonzweni cabanga nje inkosi yami. So ke hayi ngimchitheke phela ngoba angizange isitori sethu asizange sisheshe siphele. Asikazange sisheshe kufike kuvutho ndaba. Hayi angishele lo muntu lo ngithe ngeke. Lo muntu nami ngibone ngathi akayona itype yami ngenxa yokuthi nje wangichazile uyi opposite yabo akayona lento engiyona. Ngingakazi ukuthi ugxile kanganani esintwini. Sasingakazi siyixoxe leyo. Leyo yogxile esintwini ngayithola sesithandana kodwa singakashadi. Sesijola. Ngabona ukuthi hayi lo muntu lo uphila impilo ehluke kakhulu nale engiphilayo mina. Umuntu ke vele o responsible onye into engayithanda ngaye ngingaka kubona okunye engingakuthandi. Oye umuntu yena wayesebenza ekhaya lakhe. Abo umuntu othenga ama groceries ekhaya akujwayelekile le nto kubantu besilisa and abancane yabo ebangashadile engenangane kodwa uyena wazi ukuthi ekhaya kudliwe. Uyabona nje ekhaya kuthenjwe yena nabafundayo bafundiswa uyena. You understand? So ngayibona nto lo muntu yazi la ngeke ngilambelana yazi. Mina nengane zami la ngesihlupheke. Yazi ukuthi insizwa mayisuke ibona intombi isuke ibona intombi nje bungekho ubuzalwane kuyona ingaprioritize mhlawumbe indaba yomshado ngoba ngisuke ibonele intombi ekuthini nansi intombi izobe sidecide along the way ukuthi ngimshade nomuntu. Wena ekuthandana kwakho naye ke yini legcina sikwenza wena ukuthi umqome? I think leyo yokumqoma kwazivezele yona ukuthi umqoma njani ke. Okay, ukumqoma kwami njengoba ngichazile ngachazwa nawe ukuthobeka kwakhe. Umuntu nje uthobekile.
So aqhubekeke umuntu ayibike ngicabanga ukuthi mhlambe akuphelanga bandla inyanga ngingaqamba amanga mhlambe I think kwaphela 2 weeks inyana nje yabo lo muntu uyazi angangisafunda eDamelini ngaleso sikhathi la ku Smith Street uyangilanda esikoleni angakamqomi njalo uyangikhipha lo muntu yabona lesambi uyazi makodwa sesikoleni uyilambele vele ngibona nje ukukhathazeka kwakhe yazi yakhathazeka kwesami lo muntu ngami ufuna ngayo yonke indlela ukuthi ngibe happy kodwa angakasho ukuthi ngiyamthanda ngakamthandi futhi kodwa nje ngangibona esenza isikhathi sami yabo kodwa singakathandani kuhambe kwahamba ke ngaza futhi nakhona ngangisaba ngithi thina phela nje basiphila nempilo yensindiso nje uvela ungazi umuntu usumthanda kodwa wazi usuzothi mayethi ngiyakuthanda uthi ish ngizosho kanjani manje yabona into le usuyezwa kodwa nawe usuna ukumthanda kwangangoba angimtshelanga kade sibonana ukumqoma kwami wangifonela sengisekhaya engicheke ukuthi sasikade sindawonye engikhiphile nje bathi ngichaze mangibuye esikoleni abuya ngikhiphe siyele koWimpi siyele ko Spare yabo nje hayi nami ngisathuswa yiloko aye mase ngisekhaya ngibuze kuhambe kanjani naye ngihambe kahle asikakasho nje singathi siyathandana noma ngithe ngiyamthanda asho ke efonini naye ngiyakuthanda njalo kanti manje kanti wena yabo hayi kuyikhanike nami ngisho ngithi hayi nami angithi manje ngeke ngisho phela ukuthi ngiyakuthanda ngazi kumina ngathi nje igama elikhulu lelo ngathi nje uhleze ngihleka namanje ke lento engishoyo ngathi nje nami wathi hawu suze kulungile ngathi hayi boye ungiyeka kokuma kwami ke lokho ke ya ayikholwa lensizwa uyayiqoma phela vele yona ngeke yenze njengomzalwane ayizange izini ikufuna ukuthi mhlawumbe nizwana amandla imake sesithandana sesijona hayi bandla sazwana amandla angifuni qamanga yes sazwana kwangoba ngiyabona into okudla isono guys uJesu singingasidla isono bakithi ngimemezela lokho nje emakhaya ukuthi isono esenza ukuthi ungakhululeki nazwana amandla sahamba ke sayendlini yakhe awu zasha ke Nkosi yami lapho ngangizoweshipha ntama kwakunemvuselelo kuleso sikhathi ngangizoweshipha enkonzweni ngihleliwe ukuthi ngomunye abazohlabelela ngalelo langa ngasaba angizange ngihlabelele ngoba unalento ukuthi ngathi uyabonakala yabo uyazi ukuthi uphuma apho wenzeni so ke kwenzeka kanjalo ke kwenzeka lokho kubuzayo kwenzeka before umshado sithathe usibeke ekuthenini ukuthi ijeni nihamba neqhubeka ohambeleni lothando sokwenzile lokho wena after simwenzile as umzalwane ufila kanjani and futhi yena ngiyazi ukuthi mhlawumbe yena nangendlela ngafila ngayo ingengafani since nangasiyumsana ngasosikhathi kufiyelela kanjani ke la khona ekuthenini ukuthi manje awusinayo into ukuthi lo muntu phela akakholwa nami ngiyakholwa sizowakha kanjani le family yazi ukuthi ekuqaleni sisayijolela nje engakasho ukuthi uzongishada ngangingenayo lento angangacabangi lapho ekutheni sohakha kanjani umndeni nani ikwanakala ngalenkathi esethi khona la nje ngingakamazi ukuthi ugxilile kwisiZulu waqala manje wathi ngizongenzela uma wami umsebenzi nganganathi okay ngangazi uma wakhe washona kodwa ngangingazi ukuthi wenza isiZulu kakhulu ngizongenzela uma wami umsebenzi ngicela ufike ekhaya kodwa khani ngithi umsebenzi you understand ngaqala lapho ukuthuka ngithuka ngemshadweni ngathuka nje sisayijolela engimema ngangaya ke futhi ngoba nganginalo ukuthi ngizofika ngithi ngubani lapha you understand konke thena umbuzo wakho ekuthenini ukuthi sengikwenzile konke lokho mhlawumbe kumele ube nayo into yokulahlekelwa ekuthenini ukuthi lento engenzile wrong ngihle ngabikusayenza ngangikade yabona ST angazi ngamala kangaki umnyeni wami singakashadi ngangihlezi nje wabona makade mhlawumbe semvuselelweni kushunyayelo lapha ke siyashaya isono nje asincengwa ubuye nawe unaleli giya leli lokuthi nje ayi yabo nje mfethu asiyeke waqala lokho ngincenga ke njalo mangise mina ngiphendukile ngiyakholwa mina yabo phinde futhi ngibuyele kuyena wagcine sengasangincengi ngoba sengase ngijwayele kwase kuyinto njalo ukuthi mangiphuma enkonzweni ngifethu ayingeke ngicela siyekeni yini manje ayingeke mina ngiyakholwa enkonzweni kushunyayeliwe lento esiyenza wrong yabo ngangivele ngingakhululekile ku relationship yethu ngangihlupha vele yabo kwakuba nje into nje ngangakhululekile isikhathi esiningi ngangihlezi nginonembeza ngoba ngisho nginaye ngisaba ngoba phela abazalwane bacele yonke indawo
uyacabanga ukuthi Nkosi yami ngihlangana nabazalwane kuzothiwani ngempela ngoba lo muntu ubuyame phela ayoship sengisho mina ke ngibuye ngime lapha ngimemeze ngisho into engiyazela ekhaya engekho kimi kodwa ngiyazela ekhaya. Umyeni wakho njengamanje useyakholwa? Yes, umyeni wami manje uyakholwa, usindisiwe, umzalwane nje futhi ongadlali. Uzuzeka kanjani yena manje? Okay. Into eyenzeka ngathi mase ngishadile nomyeni wami isikhathi siqhubeka sihamba eloke ewumuntu ongabafuni abazalwane abasindisiwe. Okay, umyeni wami wagcina yena eseyinikela konje kuphi la eChibini kunesonto ekuthiwa iseChibini. Waphoqa ukuthi nami ngiye khona njengomkake ngoba phela ngeke kube namasonto awuthula endlini. Kwaba nzima ke nalapho kwangangoba ST kwakuke ukuthi makuthandazwa into engangiyiguqe eChibini ngoba sengibona ukuthi kuyangishubela manje sengishadile ngithi yonke into eyenzayo lo muntu nami ngiyangena kuyona. Ngangithi mangiguqa ngithandaze lapho ngithi Nkosi ngicela la isikhona manje ngicela ukugcina mina ukuza la uyenze indlela ukuthi ngingaphinde ngize la umthandazo wami esasonta eChibini. Kuhambe kwahamba ke nakhona kwavukeza khona uNkulunkulu kodwa ngoba indaba yami ihlangahlangene. Wayethi mayesemsebenzini esasonto eChibini, wayethi mayesemsebenzini ngibe nalento yokuthi ngikhuleke yabo endlini sengiyayifuna manje lento yensindiso ukuthi angene kuyona. Ngikhuleke ngibize igama lika Jesu endlini yami ekhaya kwami kwakunemhlwehlwe ekitchen yabona lento le uma kushesela amadlozi ngiye khona lapho ekhoneni lapho ngifike ngithi Sathane pakisha umthwalo yakho uhambe ngoba isikhathi sakho siphelile iBhayibheli le ndawo le mayenganyathela kule ndawo sengidlile. Ngicela ukuthi indlela engangikhuleka ngayo ngangize ngidlale izingubo zakhe embedeni engakakholwa ngithatha ngibeka kube ngathi ngiyamgqokisa ngibeka ibhluke lakhe ngibeke lokho islamba iskipa sakhe icathulo la enye la ezantsi ngikhuleke ngathi ngikhulekela yena ngoba hayi ukuthi wengamfuni uNkulunkulu kuphela kodwa wengabafuni futhi abantu abasindisiwe engayifuni nje indaba yensindiso engayikhulumi nje mina nje menge sengingena endlini nje ngingayikhulumi. So ngangibona ukuthi lento le idinga umkhuleko futhi hayi umkhuleko nje fanele kube umkhuleko ngempela ngabo umkhuleko ongafani neminye ya understand nginyuse nami izinga lami ngoba kwakuthi noma kugula ingane nje egcekeni ekhaya kuthiwe hayi soshisa impepho somhambisa esontweni esho kulona leli sonto leli yabo elingakhonza uNkulunkulu ngokwami. Amen. Awu something ngisenkonzweni kodwa ke ayikho inkinga. So yonke into nje yenzakalayo it's either shisa impepho masihluleka siyobika kuloya mphathi wesonto yabo naye ashunqisa into zakhe naye aphuza isingane yabona nje kwakunzima nje for mina okwangempela. Kodwa ngenxa yezwela lithi ngimthobele ngangimthobela khona ngizwe ukuthi yabona akuthobeki this time. Kodwa nganginxusa khona uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngisize ungiphe kwawona lamandla okuthoba ngoba naku ukuthoba kwesikhathi akulula. Ngoba uthobela into oyibona ngathi siyeke weni la. Uthi uyamtshela umuntu hayi angezwe amakhambi. uNkulunkulu wabuya wangilekelela ke khona kade esebenza eSaprefu ke. Ezonqala eSaprefu ngoba kuningi izinto uNkulunkulu asenzela zona. Ezoqala eSaprefu indaba yakhe lokhu inama delay yabo nje usingazi kubambeni kungekho into ecacile. Esehambisile iCV wayenze i-interview wangazi ukuthi usekufanele manje ayosayina ukuthi useyangena kungacaci nalapho. Hayi kuthe kusuka ngase ngamcela ngoba esenzile into ehamba kuloya mama ngimshoyo eshisa impepho kungenzeki. Ngaze ngamcela mina athi ngicela udedele uNkulunkulu wami manje. Uqala ubuza ukuthi uNkulunkulu wakho kwani manje ngathi ngiyakucela baba. Ngangihlezi ke vele ngimncenga. Ngicela nami ukwenza nami ngikholelwa ikona. Sibone ukuthi ngeke yena uNkulunkulu asenzele umusa la. Wavuma athi yenza nawe indlela obona ngayo. Ngayenza ngakhuleka. Ngazila ukudla. Ngathi ngicela unginika nje 7 days. Emsebenzini ngikhuleke ngisale ngikhuleke ngithi Nkosi ngiyacela bona la mangase babungimele la. Lo muntu uzosindisa ngini guarantee sure. Manje ngase nje ngoba usebone nawe ukuthi yonke into ayenzayo ayisize enza imisebenzi kodwa nje lokuthi umezo uyalapha nje kuthiwa linda kancane you understand. Excuse me ngakhuleka ST sekusuka ngila ngiqeda nje ubreak wafonelwa emsebenzini kwathiwa keze alethe into zakhe azosayina uzoqala eqaleni kwenyanga. Wambona uNkulunkulu wami lapho
wathula kodwa ngoba abantu besilisa umuntu akasheshi ukuconfess ukuthi ayazi ngempela wathula. Waphinde wambona futhi uNkulunkulu wami ngenkathi ngikhulelwe ingane yami yesithathu. Ingane yami yayise kwakuthiwa kufanele ngiyikhiphe ikwi-tube kufanele ngiyikhiphe ngoba uma ngingayikhiphi kuzoshona mina mzali wayo. So sayiqhika naleyo nto udokotela wasesiphingo wangidlulisela kudokotela oseDudoki la eDrobheni. Still udokotela naye ubona the same thing udokotela ayibonile. Waze waqala kumnyeni wami ngoba phela wayekholelwe ezintweni wathi akiwe enyangeni. Khumbula hla saya kwenye inyanga khona iminyanga elapha kaMancinci khona ndawo kuthi kaMancinci ngakomasho lapho nje. Ngiyakholwa kodwa manje nginenza lento phela ukuthi ngiyathoba phela ngizothi nangu naye yakhe phela lengane. Hayi ke athi asambe sekuleyo nyanga wejwayele ungincenga ukuthi athi hayi akasebenzisa imithi phela athandaza futhi ayibona into leyo kanti mina ngangazi deep down ukuthi yakona nomathi umthandazo for mina yabo. Okay ke sahamba salapho ivele inyanga masifika iqala ingigeze ingcobe into engingazazi ingcobe mase ithi ngigeze eminyango masithi hayi vuma abadala bavumile yabona into le nomuntu wonke kuthiwa sizosizakala nje lana kanjani manje sezikhokhile nezimali lana usethi yena ngivume abantu abadala bavumile ingane vele bengeyona yami beke abantu abadala bakaJwaha. Ayi okay sihambe mase endleleni nje ngangihamba ngikhala angikhaliswa ukuthi ngizoluza ingane ngikhaliswa umoya engcwele engisola ngizwe ukuthi ngaze ngasolwa yabona le nto angazi ibhlungu ngangizwe into ebhlungu enhlizweni yami ngizwe ukuthi ngilimele uNkulunkulu uyangisola ngalento engiyenzile ngokuya nje lapha yana uthi sengikhonza abanye uNkulunkulu mina sengikhotha abanye uNkulunkulu mina sengifuna usizo kwezinye indawo. Ngifike ekhaya ngingadli nokudla adle yedwa ubaba lapha endlini ngingadli ngimphakele nje kodwa ngihambe ngekamereni ngikhala ngizwa ukuthi angikwazi ukumchazela ngoba akakholwa ngaleso sikhathi khona ngizwa ukuthi yabo nje kunento ngiyasolwa nje izulu liyangisola. Ayi kufesha isikhathi sokulala ebusuku angilalanga ngalelo langa kwaze kwaSangwe uyangibuza ke ekseni mhlambe kwako kwasekuyintatha ngabo 2 ngoba uyangizwa kulonga sibuyile ngiyakhala lo mama lona wesinike namakhandlela ukuthi mase ngiyoyikhipha ke ingane before sihambe nawo amakhandlela ongineya amakhandlela ikhandlela eliyelo angisazi nenjani kodwa nje amakhandlela angekho mhlopha imbala nje athi ngizolayitha wona ngithandaze kuona lamakhandlela kusho lo mama lo. Hayi ke ngiyabona ngiyakhala kuthi ngabo 2 aza akhanyisa ugesi athi yini kanti ngiqale ngithi kuyena ngeke uzungi-understand kuyafana athi ngizoku-understand monga-understand mina uzo-understand uba bese ngithi mina inkinga yakho insindiso ikude kakhulu kunawe into zokukholwa ngeke uzizwe athi kodwa manje lento ekukhalisa ukuthi ungalali ubusuku bonke ngeke ngizoyizwa kusho yena. Ngithi mina uNkulunkulu uyangisola la athi yini manje senzeni yabona akaze ngizokubonile. Ngithi mina uthi siye lapha ya uNkulunkulu uyangisola and ngiyezwe icala kumina ukuthi senginabanye uNkulunkulu manje mina sengikhothama kwamanye uNkulunkulu mina usizo sengilifuna somewhere else angisalifuni komdala weinsuku yabona nje nginaleyo nto engisola ngisho ngiqala ngithi ngiyathandaza ebusuku kodwa ngiyeze kunento nje ngathi nginodonga nje athi hayi ngoba phela manje uzizwa kanjalo senze njani. Ngithi mina angazi ngisifanele kwenziwe njani kodwa kona ngiyezwe ukuthi nginecala enkosini athi nene asixoliseni ke phela kuNkulunkulu kusho yena. Hayi ke ngixolise siguqeke ngalesikhathi ethiwa siguqe siguqa uthi ngithi mina nene amakhandlela akhe ngithi ngikwalayithe ngoba nami ngiyasaba ukumtshela umqondo ukuthi amakhandlela ungawalayithi ukuthi ngimshayele umthetho athi nene yena hayi aswayeke avele kusho yena kuqala athi hayi aswayeke namakhandlela sithandaze ngalendlela nje wena owazi ngayo ukuthi kuthandazwa ngayo. Hayi ke bese siyathandaza ke hayi ngikhale kakhulu ke lapho ngibhoboke ke manje ke ngikhale hayi azibuza uyathandaza naye uthi baba siyabonga sonile Nkosi kodwa manje uyabona ukuthi and wenza into angayazi yabo uzwa mina mangisho mina ithi Nkosi siyaxolisa naye uthi baba siyaxolisa uyabuka mina kodwa manje uxa ukuthi mase ngikhala kangaka kanti ngizwani kangaka kusekuseni kufanele sivuke ke manje siyokwenza leyo mpahla ukuthi ingane ifayile iphume masihamba lento angazi ukuthi uNkulunkulu asenzele isimanga uma sesendleleni kufanele yena emsebenzini
indlela ngangekho right ngangeke ngikwazi ukudrive ngalelo langa so kufanele aqale ayodropa mina kadokotela la eJudok edrobheni ebese yena emsebenzini mina ngizoya etheater sengibhukheliwe yonke into because mase ngiqedile mase bephinda futhi azongilanda yena bese ngisekhaya hayi ke ngihambeke mangifika ke ngiqale endleleni bese ngiyazumeka ngithi angilalanga ebusuku kukhumbula hayi ke ngizumeka endleleni mangizumeka kube khona izwi elithi sekuphelelisiwe sekufeziwe ngiphapha ngizigubu kithi mina sekuyisho ntathisho izwi ade ngilizwe sekuphelelisiwe sekufeziwe uya driver yena athi kufezweni manje yini manje madoda yabona we umuntu vele onjalo kithi nakho nezwe lithi kuphelelisiwe kufeziwe athi nini kufezekeni manje awangibuza nami ngithi nami nginalento ethi angikholwa into eyibona odokotela bazibaba u2 yabona lento lokukholwa kwethu na kubuye kube kuncane hayi ngihambe ngifike esibhedlela mangifika esibhedlela ngiqale ngishintshweke ngigqoke into zakhona ke sengilungiselele ukuye theater mangihamba ngetheater athi bese ngiyacela udokotela ukuthi ngicela uphinde ngenze ngiye kwi-scan futhi bangicheck athi udokotela hayi ngeke uze kwazi vele yonke into angivulena incwadi lezi ama-file lawo athi naye proof ingane yakho nje vele ayikho endaweni right kithi mina ngiyacela bandla athi udokotela atshele usisi lo usebenza lapha kwi-desk lo sisi lo check mayisethi i-medical aid yami ngeke ikhokhele lokho ngoba isikhokhelile i-scan zazo zabambili angeke izikwazi usikhokhela esithatha ikhokheli ngeke isayikhokhe fanele ngikhokhe cash lapho anginamali anginawo ngisho anginatwa ngivume ngithi kulungile ngizokhokha cash bathi babethe emalini babethe u700 ngaleso sikhathi angisazi manje kuyiseke emalini bathi 700 rand ngathi still hayi ngizokhokha ngisho anginayo imali hayi bangiqhubeke bangise ngalapho uyabona odokotela phela sebeyimisele manje ukuthi senza njani nabo sebeshintshile ngoba phela mawuya lapha etheater kuyashintsha bakufaka into zakhona yonke mina sengiphazamisa manje iprocess yonke hayi bangihambise bangicheckeke bathe babe ngichecka wathola ukuthi ingane isendaweni right hayi bangangitsheli mina udokotela lo abiza omunye udokotela engangakazi nje ngimbona amfonela omunye abamcheck umntwana usendaweni right bavule nama-file abo hayibo ayisahlangani manje lento kuze kufonele udokotela lo wangidluli okuyena ongidluliselela ngoba ngaqala isiphingo phela udokotela wami wangidlulisa usesiphingo kuze kufonelwe yena ngiyekukholwe naye wafika udokotela wami hayi kuvula ifile ilengane bekuvuna nawo ema-record yonke into ingane ibisendaweni wrong manje bukani phinde angazi ngathelwa kangaka lento ebandayo lento abavele bazibhutshu bayithe eswini angazi ngathelwa kangaka ngalela kuthi ingane isendaweni right hawu na angithi yabona ukuthi ngale ngathi ngizwa izwi lisikuphelelisiwe kufeziwe mangimfonela umyeni wami ngithi hayi ngilande athi awusuqedile njani ngithi hayi ngilande uzozwa wena ngikhumbula singalelo langa udokotela wayengisiza wazi wangibuza ukuthi ukhonzaphi awuzothi ukhonzaphi manje usamba xambili nawe uzazi ukuthi uzothi ukhonzaphi kodwa ngasho lokho engikhule ngake ngikwazi ngathi hayi ngumzalwane ngisindisiwe wathi uNkulunkulu wakho ungamyeki kusho udokotela owayengisiza ngalelo langa amfonela umyeni wami weza mefika uthi hawu sasikhulu phoyisiso sisasikhulu ngoba vele sasesiqalile ukuthi kancanyana ngithi mina hayi ngana iphumanga ngathi hawu yini manje kwenzakaleni manje ngithi mina hayi uNkulunkulu sevele wenza imanga athi hayi kwenzakaleni ingane insendaweni right angazi kwenzakaleni eqaleni nabo badidekile ngoba phela iqani baneshows babona lokho bakubona hayi sigoduka waba nako lokuthi ayingeke uNkulunkulu yakho phela lo mama sangade ngikise kuyena mina uthe abantu abadala bavumile angivumi nami manje wena sathanaze ebusuku waxolisa uNkulunkulu waze endleleni wena kufeziwe sekuloku manje angithi uyabona ukuthi still nalapho wabona amandla kaNkulunkulu even though engekho enkosini yena engekho kuNkulunkulu ngasosikhathi noma engakacacelwa indaba kaKristu Jesu kuthe kusukela lapho waqala wayivuma indaba ukuthi abazalwane beyangeza ekhaya bazokhuleka wengafuni phela eqaleni yabo wayivuma indaba ukuthi hayi abazalwane beyangeza bezokhuleka wavuma indaba ukuthi hayi nami ngingaya yabo ngiyenkonzweni ngoba phela ngangingavunyelwa uqala ukuthi ngiyenkonzweni kuthiwa ulethe inkonzo enye wena la ekhaya siyichimi la ekhaya yabona into engishoyo kodwa uthe mase eyibona imanga zikaNkulunkulu wathi hayi
hamba enkonzweni leyo yaziyo ukhululeke kuyona ngathi ngibonwa yini ngashona khona enkonzweni ngaqala ngikhonza uNkulunkulu ke kusukela lapho ukusindiswa kwakheke esithini kwakade kubekekile enhlizweni yami sengiyakholwa ke manje sekugqamele noma uthi ngisindisiwe angithi awu ngaleso sikhathi kodwa yena engasindisiwe ebuya ngivakashele nje uthe usuku lokuqala ekhuthele futhi eqoqa ihlalo enza yonke into nje enziwayo hayi ekhaya lapha emuva kodwa ayihlinele umyeni wami ke ungazi ukuthi uyihlinile uma ungamazi ngoba akahle kahleki ayike kukhonza hayi angayinikeni ayazi nawe uma unomuntu osondele naye ongakasizakali unalento ukuthi ngisho kukhonza mase kuthiwa abayinikelayo noma mase kubiza althakhola unako lokhu umntshontsha kancane nganyakaza nje makuthiwa siyabonga lapha emuva saphakama isandla awu siyabonga mfowethu nalo ukuthi akuyena bo lokhu umntshontsha uthi uyambuka nje hayi uziquvele nje umuntu akacabanga inhlobo mase kuthiwa beze phambili uthi uyabuka hayi akekho hayi kuhambe kwahamba ngathi kwausuku lesithathu mangaphazama kukhona ubaba ethi ubabufako mhlawumbe uyamazi nceke inkosi Shumayeli babufaka ngalelo langa hayi angithi mase nginalento ukuthi hayi nekeli vele umuntu madoda bu hayi ke kulungileke Shumayeli nceke inkosi Shumayeli bese iyabiza abayinikele enkosini ithe mayise babiza masithi ngiyabonga mfethu lapha emuva ukhona nomunye yamazi abazalwane abasuke nje kulodwa ukhona nomunye lokho egcizelela umzalwane ngiyabonga mawami ngiyabonga angisaqala sengivele ngidelile ukuthi hayi nikeli nje uzivele nje into engasoze yenzeke kanti kuthiwa ngiyabonga mfowethu nje kushiwo naye uyena hayi kuthe mase kuthiwa nina nonke ninikelile sicela nize phambili hayi ngihleli nje ngala kunendawanya nje empha nendawo la bazohamba khona bese kuqala ezinye ihlalo ngale hayi ngibuka inyawo sonamba ngoba phela angisaphakamisa ikhanda angizikizo zayivula labo phaqa ngiyabazi nje kwekhane nginyusa amehlo ngathi hayibo ngicela ukutshela ukuthi hayibo ngale langa ngasukuma phansi angaze ngize ngimbonge uNkulunkulu kanje umyeni wami umuntu obefaka iphandla zize impela nje azayifake nangala namhlanje uthini umuntu understand lento ayenza ngangibe nalo ukuthi hayi mhlambe uyadlala ngeke madoda kithi hayi wedwa ujakethe lo ngikhumbula kahle Sundowns usupport Sundowns ethanda Sundowns hayi afaka aphakamisa izandla kithi mayibo uyena ngempela ubande leyo ku TikTok uthi awuyena hayibo uyena kithi hayibo uyena ngempela hayi akhulekelwe ke aqede hayi ahlabukele ahlale phansi hayi angisazi kuthi ngivele ngiyekena nje ngiyomhaga yabo sengijaka ukuthi ayipheli inkonzo kadada sibonane nomyeni wami ngimbuza ukuthi hayibo mfethu uyayazi into yenzayo noma ungadlali ngathi yabo ngempela kuphuma inkonzo siqoqa ihlalo ngiyabuka nje aqoqa ihlalo ngilonga ngimbuka ngithi hayi athi awuyina ungiyeke ngithi hayi lutho kodwa ngijabulile enhlizweni yami kuze kusoma isikade uqoqa ihlalo ngimbuze ke mase behambile abazalwane ngithi manje athi awungeke ngithi mina hayibo baba uyempela usindisiwe athi hayi ke ngibonile ngiyabonile amandla kaNkulunkulu ekhanda efakaza akathi mina ngade ngambona uNkulunkulu abaleke into ade ngikubalela zona ngambona uNkulunkulu engipha umsebenzi sengizame konke kwami kodwa ngangasizakala ngambona uNkulunkulu ngipha ingane yami ke le ngisho ingane zami isikhathi esiningi ujwayele ukuthi mangiqeda ukuteta ingane noma ukubeletha ingane so kuthiwa ukuzala ingane whatever you call it ingane zami isikhathi esiningi ujwayele ukugula yabo uhlaba inyanga yonke izinkinga yokuphefumula ngijwayele kuba njalo kodwa le ngane le uNkulunkulu asipha yona ngangiqala ngayo ukuthi nje ingane yami ingaguli ingayi lapha lapha einganeni lezi ezigula ivele ngabe inankinga nje kuze namhlanje yazi yona ephila ngabe ayijwayele ngisho ukugula iphathwa ngisho namkhuhlane ihlezi igijimela nje isidudla into nje ongayazi uyabona isandla sikaNkulunkulu yabo so nje into ngempela nesandla sikaNkulunkulu ayifani nezinye yabo nje so nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu iloko ke umnyeni wami agcine sindisiwe wamukela uJesu namhlanje uyakholwa ufakaza ngoJesu ngaze uphinde uyinikele ukuthi ubone ngathi wawele insizweni sindisiwe amanga umntwana singaka into eyenzeka ngakhulelwa ngingakakholwa ngathi mase ngikhulelwe wayikhane ethi angiphuthume kini singakabonakala isisu
Kwenza kanjalo. So abanye abantu bayitshela ukuthi hayi angibanga nomntwana ngibe nomntwana selobolile cha. Sasiphutha umkhava ukuthi phela uyalazi udaba noma yazi impilo yami ukuthi ngumuntu okhule kanjani nasekhaya ngiphila yiphi impilo. So wesiza mina ethi ngeke bengizokulobola next year kodwa manje engathi sekuyashesha. Ungam-encourage umuntu indlela owangena ngayo emshadweni ukuthi naye angangena ngayo. Angifuni uqamba amanga ngithi mina angeke umuntu ngimkhuthaze ukuthi angene ngalendlela mina engangena ngayo ngoba akona wonke umuntu obuyayo lapha kunzima kakhulu. Yabo lapha nami ukube ngempela angizange ngistick ekutheni ngiyakhuleka ngithatha isinqumo sokuthi yabona manje into engiyazi yini engikhule ngayo ngiyayenza ke manje yayizwa lento le ngangogcina mhlawumbe nami ngiyifakela iphandla ngingenankinga ngigayela amatshwala yabo nje ngithobela amadlozi ngoba bake bathi phela bawakhonzi bayawahlonipha mhlawumbe nami ngagcina sengihlonipha amadlozi kanjalo. So nje mina ngihlezi ngisho nasenkonzweni angimkhuthaza umuntu ukuthi ashade nomuntu ongakholwa nami ngabuya ngenhlanhla kwangelula kodwa uNkulunkulu wangisiza. So nje angimkhuthaza umuntu ngoba ziningi izinto ofanele uyisacrifice. Yabo nje uma ungcole methi khuleke ebusuku ucabanga lo muntu lo olele la ungafune emthandaza ade eshisela impepho kwayimanje. Ya understand into leyo. So nje angimkhuthaza umuntu ukuthi angene ngale yandlela emshadweni nami ngasiza uNkulunkulu mhlambe wena ngeke usizakale ngalendlela mina engasizakala baningi vele bengabuyanga endlini yenkosi baningi baphume kanje bafela khona. So nje ngempela kungcono ukufela ngala kuKristu kunokufela le and lento yokungakholwa iyahlukumezana kakhulu iwumthwalo nje kakhulu. So nje ngisho nasenganeni zami ngeke and naye mina wami usho the same ukuthi ayiwabekezela naye akayifisela izingane zakhe le mpilo mina engayiphila. So nje ngeke ngize ngimkhuthaze umuntu. UNkulunkulu ngempilo yakho namhlanje nishadile nihappy emshadweni wonke yakhola manje ekhaya. Yes. Sengathi akazi sekwenzeka futhi ngathi ukholwa kakhulu nami umyeni wami uyalifunda iBhayibheli ulazi angazi ulazi kakhulu iBhayibheli unemibuzo futhi into eyamsiza bebuza abantu laba bakade bakholwa yabo nje ngazi uyakholwa nje lokhu kakhulu nami ngize ngizibuza ngelanga ukuthi hayibo madodana nomuntu ukusawuyena nje ngempela uNkulunkulu wawenza umusa kakhulu. Ngisha umndeni wakaJwaha uyamangala ukuthi hayibo thina umuntu besimaze ezihlabela ezenzela izinto kanje kanjani ya understand. So nje sibonga uNkulunkulu ngakho konke. Sibonga kakhulu sesifika sekugcineni kwe episode yesinamhlanje mhlambe ukunikeza nje leli thuba amazwi akho okugcina ongawasho kubabukeli kethu emakhaya mhlambe makhona into ongafisa ukuyigcizelela mhlambe nabo bonke abantu ngiyazi ukuthi khona umuntu nje manje basedlelwaneni omunye uyakholwa mhlambe uyakholwa usisa akakholwa okanye usisa yakholwa into ayikholwa because bakhona abanye ngikholwa kuba kanjalo mhlambe imapha amazwi ongabanikeza wona abantu abanjalo. Amazwi nje engingawagcizelela kakhulu ukuthi kuyahlalwa emkhulekweni uma umzalwane nje ungakhohlwa indlela okhule ngayo especially makuukuthi wakhulwa ngokukholwa. Ungakhohlwa futhi uma umzalwane ukuthi wena umntwana kaNkulunkulu awufani nabanye umamkelile uJesu yakholwa ngoba nalento yokukholwa vele iyakwenza ukuthi uhluke kwabanye abantu. Ngiyagcizelela nje lokho kakhulu ukuthi umuntu akahlale emkhulekweni ngoba emkhulekweni ziyashintsha izinto. Emkhulekweni ziyazalwa izinto ezintsha. Emkhulekweni kukuningi uNkulunkulu asinika kona emkhulekweni. So nje mina ekwami engingakusho nengagcizelela kubantu lethe mhlawumbe umama ushade nobaba ubaba akasizakele kuyenzeka futhi abanye uthola ukuthi bashade bengasizakele bo2 mase bese beshadile kuyikhana omunye asizakale mhlawumbe babuya iphuzela nani umuntu esilisa noma indoda iyathotshelwa uyithobela ingakholwa injalo wena unezambulo uyithobele lento leyo yokuthoba ngeke ngithi ST inkonzo on its own nayo iyacelwa uNkulunkulu inkosi ngisize ungiphe lokuthoba lokho ngoba nako akulula ukuthoba ngeke ngizwe abantu bethi hayi indoda inkosikazi uyathoba yabo akukho lula. So nje engigcizelelayo nengikushoyo ukuthi
asihlaleni enkosini nasemandleni ayo amakhulu sikhuleke umzilela umuntu ukudla ubeka ingubo zakhe usebenzisa ukukholwa ilento yokuthi into ingekho kodwa wena uthi khona uphethwe ikhanda ungakabe right kodwa uthi ngiyaphila ngenxa ukuthi sengithandazile ukhulekela umuntu ubonisa akasindiswa lo muntu lona kodwa uthi hayi inceke le uyakholwa lo muntu angithi uyadala so nje yileyo nto engigcizelela kubantu ukuthi i-lifestyle yakho ayisho phela nayo ayifakazi ukuthi umuntu wena okholwayo umntwana kaNkuluNkulu sindisiwe ungashintsha ngisho nama surroundings akho kodwa nje uhlale uNkulunkulu ukhuleke umncenga uNkulunkulu ungaphela amandla uNkulunkulu uyayenza imangaliso ngibonile kweyami impilo uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha umuntu phela umuntu umenzanga wena vele umuntu vele wenziwe uNkulunkulu so angeke umuntu ahlule wena aphinde azohlula umnikazi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Wena fihle umshado wenu konke nje kuboludi ngonkosini. Siyabonga kakhulu mfazi omnamandla kangaka. Kwesinye isikhathi umuntu angagcina elahlekelwa upartner wakhe owangampela lo uNkulunkulu amhleleleyo. Ngenxa yokuthi uqhamuke ngelinye iside yena ngalinde. Siyabonga ukuzivezela nalento efana kanjalo. Siyabonga. Nje emshadweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Facebook uba uMacenge Jwagla. Macenge. Yes, Macenge Jwagla. Macenge isithakazelo sakaMngoma la engizalwa khona. uCenge. uMacenge Jwagla ku TikTok ngo Mrs J. Mrs J. Yes. Yes. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngicela ukuthi sibambele namhlanje asibonane kwi-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu yanigcinele anibusise lapha emakhaya nonke. Amen. Amen. Danko. Ay.